Mbadada. Wenzile kodwa wena lama CV? Sami ngizosebenza lo layini. Osethi yaza ngithuni ngoba ngithuni njalo angiyithandi lento yakho oqala uhambe la wathi uyofuna umsebenzi kodwa ungitshela okunye manje kodwa ke inindaba ezimnandi kule masonto azayo khona uzokhetha esontweni. Wow, uzokhetha ubaba uMkhize. siyambongela. Yazi ukuthi mina nguwena ngabe ngikhuluma inyembezi zenjabulo. Hayibo ma, ikhehle kudala kanjena. Wena la mthuthu dididi man sesizoba rich sizophila impilo emnandi sizoba right futhi ke usuzoya ukuhamba ufuna nale misebenzi yakhe ebhedayo uthule du ngoba umoka wayethi vu ogijima imfene emini nawe uyabaza abantu bakule ndawo banjani kodwa ke mina nginankinga ngoba yami ingangisa intombi into. Sewona ibukwana ushayise la. Yebo uncle. Khamba kahle. Khamba kahle. Sewona ngakuthuma izolo nale yantwana wenza njani manje? Siyaxolisa kakhulu besithi sokuchazela ukuthi sesafika la awusekho. Manje uthi bathathe siphucile imali. ngiphucile. Yebo bathi sithume ngayo. Ngikwazi nje ngiphucile imali mina. Okay. Yazini, angibambele omunye ugwayi la. Okulinge nje ungabuzi. Pacific futhi. Sho iPacific umtshele uNkozozo ukuthi ngithi angangithathele ugwayi yes. And futhi uyangazi. Sho mashana. Sheshe nibuye. Akusheshe lapho. Mfethu awushisi ushaya amaphula uthu mase sibusela ugood of game futhi noma into encane. Yakhula mina ngeke ngiphilisele logwayi lapha. Ngaka sosha kumele vele siphilisele ugwayi ugood futhi. Yakhula wena ngeke ngiphilisele logwayi mina lapha. Azishakwena wena. Lo marazo vethu uhleze sithuma uzogcina ukusithuma yabo lo marazo lo ngikutshela. Ayizogcwala. Ayizogcwala iGhostini. Ayizogcina. Ay, rapinda ubheme wena. Ay, ndala ngokwazi. Ngiyabonga kakhulu sisonke ngiyakuthembisa uzoyimisela lo muntu ngiyamthemba. Khululeka, ngingakalo yedwa vele ngizomzamela nanokuthi awukho lula lo msebenzi. Hayi ngiyamthemba kakhulu ngiyakuthembisa lo muntu ngiyamazi uyakwazi ukukhuluma nabantu. Hayi nangu khona lana yazi. Omnikeza ifoni.
Yebo. Unobuhle uyasho ukuthi udinga umsebenzi. Bengicela ukubuza i-off iba partner insuku noma ngama-weekend. Okwamanje singena Monday to Sunday. Okwama-off kuyayiqhamukela. Ingabe uyakwazi yini ukukhuluma nabantu? Ish. I-off ayikho. Bengicela ukubuza ukuthi ngingakwazi nokuletha noma umuntu engisondelene naye. Ngiyakuthembisa umsebenzi uzowenza. Nasesikoleni umatric wawuphasa ngama-flying colours. Hey, awunginikezela unobuhle ifoni. Wena Buhle ningitshele mase ni serious nalo muntu wakho ngoba kwamanje kubonakala ngathi ningichithela isikhathi. Mbadada wenzeni ke manje? Wenzeni? Ayonyanyisa wena semathi ufunani? Awufuni esikoleni, awufuni ukusebenza, awufuni ukufunda. Ikuphi ngathi inkinga yakho? Hawu, uqhasa nosisamo ufuna ukuba ngathi manje ekhaya ngijela nesikhoseni mina. Ayinesidina wena. Hayi. Yongikole. Febe! Ephuma lapho we-driver! Ewe-driver! Unganyakazi! Unganyakazi we-driver! Ewe-driver! Unganyakazi! Esebenzani entabeni! Ngekungenze lutho mshanam phethe ngadlakadla mshanam ngekungenze nix mshanam ngihamba nale nkosi mshanam ngekungenze lutho mshanam phethe ngadlakadla mshanam ngekungenze lutho mshanam ngihamba nale nkosi mshanam ngekungenze lutho mshanam phethe ngadlakadla mshanam ngekungenze nix mshanam ngihamba nale nkosi mshanam ngekungenze lutho mshanam ngiphethe ngadlangadla mshanam ngekungenze lutho mshanam ngihamba nale nkosi mshanam kade ngisebenza ngiholi but kanti kulo music is holy kade ngalali ngiyasebenza kathi siyaganga iholi mala wendoda wapheli mala yendoda wapheli Thathe phela imoto abesethe Sure. It's another flop buffet. Ngihlala ngifaka umfutho mshanam ngihamba namabutho mshanam sifuna injabulo mshanam ngisebenza njalo ukuthola umbuso mshanam bangizela ngobuso mshanam bacabanga ukuthi angazi lutho mshanam mele wazamukho njengam ojabulisa ukubona umjuluko wehla ngoba inyembezi uyazifihla izitha zami uyasidida nami ngifuna umadiba ngeke kuhlale kunje simo sojika kuzobe ngathi phupho Hayibo ngiyacabanga ngihamba la eMaoti ngiyashaya umoya kancane. Yebo, ngenxa yakho Zozo. Hayibo ngamanje ngiyacabanga ukuthi angaze ngibaleke laphayana. Akwazi ukufambisa inhlamvu yani yahlanya khona wena. Hayibo, akekho ngathi usiphoso zophatha ithoyisi. Hayibo, alikho nje linje yalithoyisi. Baba ngiwena ngaba ngiyothwasa nje mina. Oh, shithingane. Namanje usaphila ukuthandana nalo mfana.
Baba fethu, why nje? Why ningayithembi? Ngisoze nganenzile ngiswele ukuthi yamnani. Ufunde ngisizana iqoma. Ibo, usumazi ngisigama. Hawu, phela bayibika mina. Oh, mesa thola ukuthi uthandana naye sikwenze njani? Okay. Asikho isidingo sale question niyibuza ngoba lento nicabangayo ayikho. Esicabangayo. Then VN lapho sindi o. Anyways, nawe usangitshena ukuthi uzinhle naye lo guy lo Mbumbulu bayajola ngibabone izolo emashaweni. Sengize ngiyibonela mina ngisatshela. Uba isinimba phakathi kwethu nawe. Phakathi kwethu sobathathu uba uxele. Ayikho lento eshoyo, ayikho lento eshoyo. Ayikho lento eshoyo zinhloko. Lalela-ke, nomfana lo uzomgabha. Usho manje ukwazi sisifuthi. Okunye-ke, nithi ngiphelile. Hambe uzomfundo nezomini. Malume, uyaphupha malume. Uthengeni material mfethu. Yizwa material ethenge Mbadada. Awu material yani ngifuna la mathenda yini. Mina zolo lo kade lenzi mina ngibhemi. Sengithoda ngomix no die manje sengiyabhema. Yizwa lezo. Awungayibeki kanjalo kodwa. Ngibeke kanjani bafethu. Angidlule lapha ngamthanda ngikupha phethi iphupho lishaqisa kanjani but yakhumbula le ngane le wawungekho sanele ngoba le ngane le zolo kade ngithi siqabuleni ifoni sure yabaleka liyathekeni mfethu namhlanje ngiphuphile namhlanje emini cabanga siyabona yathekeni mfethu angazi mfethu kade ngidubula ngikuphe ngidubula mfethu kade semthanda kuvela wona ngiyadubula thini wona nale yathekeni awuzithini njani baze fethu ayibona futhi wena mina ngabe ufocus kulobu mfethu uyobuyibonzela yonke into mina umsebenzi wena fethu wena ufuna umsebenzi lo into yazi wena uthi ulala wena fethu bokulini yalala emini umsangano futhi umuntu epheda buka nje kuphala umsangano hayi khona ngaphupho wakho kodwa khona ungamtsheli kanjani manje nami singitshela kanjalo indaba zonobuthi ayingeni lana hayi focus baba focus impilo yakho abomncane ngibhala le ncwadi ngilimele enhlizweni anginabazali kungenxa yakho ngaphe kwalokho nginokubeza ngokocansi ngifuna ukukutshela ukuthi sezimbili inyanga ngikhulelwe ngisaba amahloni ukuthi ngizothini emphakathini ngiyoba yini ngoba ngingenabantu ungcono ukuthi thatha umphefumulo wami ngiyathemba ukuthola ukuphumula nokujabula enhlizweni yakho ngoba isifiso sakho sokuqeda umndeni wethu sibe sesifezekile ngiyabonga
ngeke ungenze lutho mshanam mshanam ngiphethe ngadlakaza mshanam mshanam ngeke ungenze nix mshanam mshanam ngihamba nale nkosi mshanam mshanam ngeke ungenze lutho mshanam mshanam ngiphethe ngadlangadla mshanam mshanam ngeke ungenze lutho mshanam